Okay, the evening is still young. Sisekuyona ke event ke le ya ma 70s 80s angazi khona nama 2Ks but ke big 70s and 80s, and who do we have here this evening? Kunjani Ntokazi? Ngiyaphila unjani wena? Ngikhona ngicala ngibingelele ababukeli bonke abakhona lapho ku TV eno emakhaya. Ukuzasta lo bafethu akekho ngamazi. Ongamazi akabuza umama wakhe, abuza ugogo wakhe. Fuck off. So wena ufola 70s 80s? Mina ngilapha koma 80s, ofaka bama 80s. Yeah, ifaka ka 80s. Okay, so yeah. Right, tell us about tonight, about this evening. What can we expect? Siyabona amafokofaza ayangena ayaphuma ayangena. So yini nje kumele siyilindele this evening? No bafethu kumnandi kakhulu namhlanje. Uma ungajwayela ukungcweka uzoba nenkinga. Silindele umthandeni usincwekisile wathi fokofo kuma 80s nama 70s. So mina ngingena kuma 80s. Silindele yena umthandeni ukuthi eze la ezo performer. Ukuxolisile siyakuzwa nje thina sila sikade umzila one time. Okay, yazi for a change it's nice ukuthi ube endaweni nontanga yakho yabo kanje. So nomakhela noma sozela akekho somhleka cause same WhatsApp. Kumanje nje amaqaka labhlungu ngizwe ngazothi ngakhona umuntu ongangirabha mangisuka la ngihambe ke ngiyolungisa iqolo. I know sizobe sikucheck ukuthi use right yini. I know ngangicheck abafethu. Thandeni shesha foko. Awusheshe. Hey foko get here now. Njengamanje sifuna nokuphuza amatiye. Njengamanje angithi uyayizwa leyo ama 80s ama 70s le. Danko.